Sibingelele. Wonke umuntu la khona usekhaya, ukuphi, usemgwaqeni, usemotweni ukuphi, siyakubingelela. ISouth Africa yonkana, namazwe angaphandle. Ngoba phela la khona sikamhlaba uyalingana sila siphakathi nendawo eSwaziland, Mozambique, yini siphakathi nendawo sisesenta la. Siyabingelela ke wonke umuntu. Namhlanje kuseyuyena lo Dr. Spikili. Uphinde wabuya futhi ukhona namhlanje. Uthe namhlanje akavele kubantu namhlanje. Njengoba ngihlezi ngithembisa. Sengizwile ke nezingcingo cha sezingithintile nezingcingo. Bangikhumbuza abantu ukuthi hayibo phela manje silindile. Sifuna ukuzwa ukuthi ziphi izinto zethu esidingayo. Njengoba ngathembisa ukuthi abantu ngibenzele ipharmacy. Indaba ezinhle kakhulu namhlanje engithi namuhla bonke laba abantu abake bafona ngoba baningi kakhulu bafonile bakhala bathi kuneyinkinga abahlangabezana nazo kakhulukazi abantu abangifonela abantu besilisa bengilokho ke ngithule nami nale product abayidingayo abantu besilisa. Namhlanje ke sengithe cha angize ngizobathulela ukuthi cha abakhululeke. Into yabo isikhona manje lapha epharmacy njengoba nazi ukuthi uDr. Spikili ke une pharmacy yena ungokwamhlaba uyalingana njengoba namanje nje ngikhuluma la ngokwamhlaba uyalingana esigodlweni lapha engisebenzela khona. Kodwa ke ipharmacy yona la ikhona iseThekwini. Mina ngila kwamhlaba uyalingana. Ngithi ke lapha ya epharmacy sengifakile ke futhi le product abakhale ngayo bayazi abantu. Kunembiza la okudala beyifuna kakhulukazi abantu besilisa. Laba abahamba la ekhaya abavele bayazi le product ukuthi isebenza kanjani. I product ke abayifunile kunomuthi lapha ya okuthiwa usesha esiyeso usebenzise la abantu abaningi kakhulu abantu besilisa nabesimame futhi bayasebenzisa lama product. Umuntu wesilisa kunabantu besilisa laba bahamba ngama truck, abanye bashayela amatekisi bakhala ngokuthi bakhathalelwa amaqolo abo abasakwazi ukugoba. Kunezinto abangasakwazi ukuzenza kahle bekhululeke ngenxa yokuthi bayakhathala bahlezi bexuzwa amabhambi. Ubabona abanye nje impela sebaze babananishwapha kube njani ngenxa yokuthi bahamba ngezimoto isikhathi esiningi. Kubalekile ukuthi umuntu ahlahlala service ngoba omunye ugcina ngasakwazi nje kwenza lutho impela ngenxa lokho. Bayazi abantu ukuthi mangithi umuntu ugcina ngasakwazi kwenza lutho ukuthi ngiqonda ukuthini mangisho njalo. Ngikhuluma ngolimi ohloniphekile. Kunenduku ke lapha esiyenze sihlezi siphekela abantu la ekhaya okuthiwa usesha. Le nduku lena ke induku yokuspeyita noma ukuchatha. Uchatha ngayo mawuchathe ngale nduku mhlambe kuzokuthatha isikhathi esinjenge inyanga. Mhlambe bo 6 months noma unyaka wonke uchathe ngale nduku. Ungahaleli futhi uphinde uchathe ngoba isuke uphila izokulasta lento isikhathi eside. Alright uphila nje ungenazo lezi inkinga abantu abakhala ngazo umuntu akhala ethi ayikhona mina iqolo lami linjani eyimani ukushwasha inkotho yacima kanjalo nabesimama bangakhali ngeenkinga eziningi ezingalawuleki ezingaqondakala ukuthi isikhathini. Le nduku ke mawuchathe ngayo futhi izifo zonke icleaner zonke izifo esike zikhona kuwe ngaphakathi ngabe imeqo ngabe izifo zokuncola kwegazi izifo ezithathelana ngokucansi izifo eziningi. Naso ke lesi sifo lesi abantu abaningi abakhala ngaso kuthiwa umhlume iyaxazulula le nduku nakuwo konke lokho ke sibiza ngokuthi ke usesha. Uma ufika lapha epharmacy ka Dr. Spikili le nduku uzoyithola inegobhozi eliso eliyelo nje kanje.
mawufika lapha epharmacy ka Dr. Spikili ufike ufune igobhozi eliyelo imbizo esegobhozini eliyelo ebizwa ngokuthiwa usesha bazofike bakunikeze le nduku njengoba nje incane ingaka ngoba ngisho ukuthi yona le ncane izokuthatha lesikhathi engisichazayo right wena impilo yakho right uphila ungenazo inkinga eziningi zameqo nani okay ke i-address yakhona ke lapha ya umuntu osuke edinga ukuya khona kulula nje kakhulu ngendlela esimanga le ndawo ilapha ya ku Grey Street i-address yakhona ibhalwa kanjena ushop 18B Archmira Arcade Durban Central ngophinda futhi shop 18B Archmira Arcade Durban Central mawufika lapho uyofika uthole le pharmacy ka Dr. Spikili ibhaliwe nje yakhona mawufika khona ukuthi la kuba Dr. Spikili traditional pharmacy ibhaliwe kanjalo kunjalo nje ziningi ke izinto ezikhona okusho ukuthi ke uma umuntu nje enembuzo afisa ukuba nayo malana nalokho cha nawe iproduct ikhona inamba yami futhi ibhaliwe kunolunye udaba ke la futhi ke engizongena kulo nalo olubaluleke kakhulu sengidlulile endabeni ze product kunabantu abaningi la njengoba kwaziwa ukuthi la ekhaya ka Dr. Spikili umsebenzi okuyiwona wona owenziwa kakhulu noma engizothi obusy kakhulu la ekhaya ka Dr. Spikili umsebenzi wokuphakamisa umsebenzi wokuxazulula inkinga zabantu esuke basey'inkingeni nabantu esuke bahluphekile nje ethi omunye no mina ngothola umsebenzi ngamabhizinisi nani akwenzeki lutho ngiyazama amathenda yonke into ayenzeki la ekhaya ke la kuphekwa khona abantu baphakanyiswa abantu bahamba abantu uNkulunkulu mabaphe ingcebo bahambe bayoceba makuthi baphiwe ingcebo noma ngabe kuthiwa baphiwe leyo ngcebo kodwa la ekhaya la masike sakuphakamisa la ekhaya ivele umuntu ozakwazi ukuthi ube nayo ingcebo ube nakho konke okudingayo kanjalo ke nemali nazo zonke izinto zakho oyifisayo empilweni zikwazi ukwenzeka ngithola ingcingo eziningi zabantu abaningi abathi cha sebababonela abantu abaphakanyiswe uDr. Spikili bayafisa ukuza la kimi base bangibuza into yokuqala abantu abayibuzayo babuza imigomo ukuthi lokuphakamisa kwakho vele umuntu aphakame nje abe nezinto zonke ngaphandle kokuchitha igazi nangaphandle kwemigomo nembandela bafuna abantu ukuthola imigomo ukuthi yini le enzakalayo ngoba sekunezinto eziningi eseyikhona la emhlabeni abantu abenza ngazo izinto bangibuza kakhulu lokho emafonini abalenza iphutha uma befona nje babuza lokho ukuthi ke ayathi umuntu no mina ngifuna ukufa abantu abami hayi mina ngifuna ukufa umndeni wami angifuna ukufa abantu endaweni engakhele kuyo ngifuna ukuhambe ngisolwa abantu bagcine sebengibiza ngomthakathi cha ngiyabatshela abantu ukuthi mina la ekhaya lokho engikwenza la ekhaya akusiko lokho kunjalo lokho okuzokudinga ukuthi wena bulala umuntu noma ubulala uma wakho noma ubulala umfowenu noma ubulala ingane yakho noma ubulala unkosikazi wakho cha ngazi ukuthi mina lokho sokusebenza ukusebenzela ukuthi ukwazi ukuthi ujabule nomndeni wakho nawe ujabule lokho sizobona nasikahla lami cela kungene emadevini nje kahla lami la kulokuphakamisa wakho lowa indlela yokuphakamisa ngayo abantu kuyekwenzeka ukune umuntu lo tawufika la ukhanze ukuthi umsamo wakhe ungqolile awuqondile kahle udinga ukulungisa ikhona indlela lomsiza ngayo umuntu ndani ukuthi ajike ayolungisa leyo nto le ekhaya ikhona indlela ukuthi nangayimsiza ngayo ukuthi akhona ukuxhumana nezidalwa zakhe ekhona la uyabona nje usaphuza kanjalo vele kokuqala mina mawufika la ekhaya ngiqale ngifike ngikuhlole siyahlola la ekhaya ngibone zonke inkinga onazo okay ngibone nenkinga mhlambe evimba impumelelo yakho ukuthi nansi inkinga yakho la ikhona khona
enkathi sengiyibonile inkinga yakho ngibe sengiyakwazi ukuthi bese ngiyixazulula sisekhona la ekhaya and ngixazulula ula noma ngabe ngiyabona ukuthi inkinga isemuva ekhaya la usuka khona mina kodwa ngizoyilungisa ula ngoba isuke ngifisa ukuthi ngingaphazamiseki kulento yami engizoyenza kuwena ngiyilungisa khona la ekhaya ngihlola ngiyibona inkinga mangabe sengiyibonile bese ke ngiyixazulula futhi nawe sikhona ngoba ngeke ngikwazi ukuvela ngikuphakamise phezulu kokungcola kunjalo ngiyakuva ekhidlalami usakhuluma ngendaba yokuhlola kahle kahle uyahlola wona noma ushaya umhlahlo ngoba abantu bayafika lana umuntu athi yena lela kuvela kuwe la kutholela kuwe sohamba indawo eyiningi akaka kuthole lokho azanisela akaka kuve lokho kukhona la kuvile but khona la kungathi namhla uyaqala ukuzwa lokho kanti kahle kahle uyahlola nomshaya umhlahlo la ekhaya lana ke kuyahlolwa la ekhaya phambilini ke bengisho kubantu ngithi cha mina umhlahlo ngiyawushaya ngoba nakuba umuntu elahlekelwa noma kunjani bengenza njalo phambilini la ekhaya bengisebenzisa isibuko ngibuye ngisebenzise futhi ke nabalozi la ekhaya kuhamba isikhathi ke kwagcine kwakhona inkingane ezenzakalayo kwagcine sekukhosta ukuthi ngigcine sengiveza ezinye izinto ezajula kakhulu zagcine sezingifaka emacaleni noma sezingifaka ekukhulumeni ngagcine ngase ngithi cha umhlahla ngushayi ngiyahlola nje kodwa ke indlela le mina engibona ngayo kuyafana nokuthi ngishaya umhlahla but angisho kubantu ukuthi ngishaya umhlahla ngoba nemali esibiza la ekhaya yokuhlola sibiza imali nje ejwayelekile le eyibizwa izangoma zonke ekhona nezinyanga zonke nabathandazi ezingathusi kangaka yebo kezwakala khehlalami ngizakala so uzwile nawe umbukele ekhaya ukuthi umkhulu before aqale ukukusiza uyakuhlolela nawe sondela mbukele ekhaya uze utothola isizo la kumkhulu kodwa inamba yakho umkhulu abantu labangakuthola kiyo ithini inamba zami zocingo ke it is 071 106 9603 enye it is 072 65 888 91 zimbili lezi nombolo zala ekhaya za Dr. Spikili kezwakala mbukele ekhaya kezwakala cha dokotela wami ngiyajabula ukuzwa ngoba nami sengizwile abantu ngibabona abantu befika la ekhaya ungathi khona into lebaqala ukuyibona futhi nangendlela lo wasebenza ngayo lo basiza ngayo ungathi nje bayaqala nje kuya kumuntu olungumelaphi wendabuko yini kane logabe ngayo wona lo basiza ngayo nje lento ukuthi abantu bakuthathe babone ukusebenza kwakho ungathi kwehlukile kunakwabanye abantu izinto zala ekhaya ke into yenza ukuthi abantu basithande kakhulu ukuthi izinto zala ekhaya ziclean nako lokho ukuthi ke azinabungozi azinayo imigomo ejulile ngaphandle kokuthi ke into kumele uyizile nje mangabe uthatha izinto zala ekhaya inyama yengulube kubizwa ukuthi ungayijwayeli kakhulu inyama yengulube noma lenzekile iphutha wayidla nje kodwa ke akubo ukuthi kwenzeke iphutha kungabe ukuthi njalo wena uhleze uthanda ukuyodla inyama yengulube yilezo zinto nje lezo ongayigcina emgomeni yala ekhaya awukho omunye umgomo futhi esikubekela wona kodwa impilo iphila uphila impilo efana nabantu bonke nayo into abayithanda kakhulu ngezinto zala ekhaya ilokho nje kezwakala mkhulu kahle mkhulu abantu namhla lesikhathi sanamuhla badinga imali so izinto nje lezi lo wenza ngaso nje ukuthi umuntu abe nemali noma ngilendlela nje ukuthi uactivate lenhlahla yakhe nje wena kuphela noma kukhona lokunye lo umsupport ngako nje awuziningi kakhulu ke izinto ezinjalo la ekhaya sizenzayo khona lokuphakamisa
ukuphakamisa kwethu kuhlukene igaba ezo4. Okay. Namanje nje lokho zime khona lapho igaba zo4 zokuphakamisa kunesigaba number 1 2 3 4. Okay. Lapha siphakamisa ke lonke uhlobo lomuntu umuntu ozosuka esigabeni esiphansi kakhulu ukuthi usahlupheke kakhulu ukugcina ngoba le nhlupheko yabantu ayilengana. So number 1 uthathwa abantu laba vele abasephansi kakhulu nje ngoba bakhona abantu othola ukuthi empilweni sebathe ukuthi kancane ukwenyukela mhlawumbe umuntu usenawo umuzi mhlawumbe useshoda ngemoto noma sokushoda ukuthi angene kuleso sigaba seyimoto umuntu usenamabhizinisi omunye useshadile kanjalo kulengana lapho bafika abantu bangene khona omunye akaze nje ezosebenza enhloko akabi nalutho yibo laba baqala ku number 1 laba sizobaqala from number 1 up until baze bafike ku number 4 ngokumphakamisa sikhipha impilo yakho la ukhona sithathe sibeke ezingeni lelo wena ofisa ukufinyelela kuwo igaba lezo4 zihlukene kayi4 bese kushiyana ke lamandla khona ilapho umuntu mayifika la umuntu ngifike ngimchazele ngokuhlukana kwalamandla uthi number 1 isebenza igcina la number 2 isebenza igcina la number 3 isebenza igcina la esokugcina ncike esinaso like how number 4 akukho okungaphezulu kwalokho awukwenzelwa lapho ku number 4 ibese kuphelele lapho kunjalo. Yeah. Okay, kahle lapho kunamuntu kunebantu la ngaphandle bese bahlekelwa ithemba baqolwa ngabanye balaphi bendabuko bongathini umuntu lokholelwa kuthenini uma efika kumuntu kumelaphi wendabuko abuke ukuthi umelaphi wendabuko udlani uhamba ngani uphetheni bongathini nje umuntu lokuseleyo kule umcabango lo nje ukuthi na uma ngabe before umlaphe ufuna abheke ukuthi wena umelaphi wendabuko yini lo nayo yini lo nganayo. Ya isikhathi esiningi ke zikhona izinto ezinjalo zandile izinto ezinjalo kodwa ngifuna ukusho kubantu ukuthi cha umuthi ukhona kade futhi waqala umuthi kuba khona makwenzekile umuntu wahamba washayisa wangalithola usizo likhona isuke ungakabi nayo wena inhlanhla yokuthi uthole usizo isuke noma ke usangene eminyangweni orong ugejila ngoba phela abaningi abantu abakhona mhlawumbe abanye abantu uthola ukuthi amandla abanawo bangafinyeleli ukuxazulula inkinga yakho wena osuku nayo abanye ke bese bayibo laba abadlala ngabantu ke ngoba bakhona nabanye abafaker lokunyanga ababhadanisayo abavele bafike babuka uDr Spikili nje babuka ukuthi wenza lokhu nalokhu athi suku umuntu avela afaka iphandle efike la esisuka lapha athi naye useya lapha emva kwalokho uzobe seveza ukucwebecwebe aveze izinto anazo ashuthe imoto enze yonke into kanti lezi imoto mhlamba ayishuthayo imoto eyibolekile kodwa uheha wena ukuthi wena sondela kuyo ngokubona nalezo zinto akubalulekile ke lokho ukubuka lokho ukuthi umuntu unani unganaki izinto zomuntu yebo okubalulekile ukuthi wena uthola usizo kuphela ngoba kungenzeka omunye njengala emakhaya nje sinamakhehla la nezalukazi ezingazange ziye nje esikoleni ezingazange ifunde kodwa ezazi umuntu othithi uthola ukuthi uhamba ngeimbadada nje even ngisho imoto akayihalile akazi lutho nalezo zinto lezo uthola ukuthi ulala endlini yodaka ngoba la sasemakhaya ngempela kunjalo nje kodwa uthola ukuthi into oyithola lapho uthola into ephilayo iloko kubalekile abantu ke abangadideki abantu banake lezo zinto kakhulu nokubalekile kufuna ukuthi uthola yena usizo kube kuphela futhi abantu bajwayele ukubika mangabe bazoyinyangeni uyicela indlela yakho uma uzohamba ukuthi ngiyahamba ngendawo nethile ngicela ningikhanyisele indlela yami engiyithathayo kubalekile nakho lokho ngoba ngempela into okuthiwa umsamo ikhona uma ngabe ukuthi akufanele uye lapho uzozokwazi ukuvezelwa
ukuthi hayi mhlawumbe akufanele uyofika lapho kuleyo ndawo leyo. Injalo nje indaba. Cha mbukele esekhaya so izwele ke mbukela esekhaya ukuthi suka endabeni yokubuka ukuthi umelaphi wendabuko unani uzokona ngoba kungako ukukanda ukuthi sogcina awusizakala ngoba loyo muntu ukanda ukuthi unawo konke but umuthi akawazi noma lolo sizo lwakho akanalo. So wena buka usizo lwakho ukuthi na uyalithola yini lapho la ukhona khona khehla lami. Kodwa uma ngabe umuntu eza kuwe ugibela kanjani noma esiteshi nje la